Isitshudeni esalahla icala emva kokuqhufuza imali ye-NSFAS uSibongile Mane sikhethe ukuthi sibe ngumgcini mafa wekomiti elizolekelela isitshudeni senyuvesi iWalter Sisulu ukuqoqa imali. Isithombe esikhankasela uMane sibonakala sigcwele esikhundleni zokuxhumana. Ngokombiko we-Times Live, imeneja yomkhankaso kaMane uMnumzane Athenkosi Fana umemezele ngesonto ukuthi uqokwe njengomgcini mafa. Ufana wengeze ngelokuthi ukuqokwa akusiyo nje impumelelo yakhe kuphela, kodwa-ke yabo bonke abakholelwa emandleni entando yeningi nokukholwa ngokuzimela. Ukuqokwa kwakhe kuwuphawu lwethemba kubantu besifazane nokuphakanyiswa kwabo esikhundleni. Ngiyazi-ke uzosebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi uyazifeza izethembiso zakhe nokuthi uzohola ngokuthembeka nangokuzimisela, kusho-ke ufana. Uqhube wathi-ke kufuneka kwaziwe ukuthi alukho-ke uguquko oluphelele olungenzeka ngaphandle kokuthi kuthuthukiswe abantu besifazane. Unobhala jikelele wekomiti uMnumzane Meshek Mugabe utshele i-Times Live ukuthi imiphumela yokhetho ayikakabi semthethweni. Uthe uzokwethula-ke ngokusemthethweni emva kwezinsuku eziyisikhombisa. Uthemba ukuthi inyuvesi yenze-ke ukubhekisisa kwalabo abebengenele ukhetho. Imiphumela izobe seyethulelwa izwe lonke ngasekupheleni kwaleli sonto. UMane watholwa-ke necala inkantolo yesifunda e-East London emva kokuthi edla imali elinganiselwa ku-800,000 wemali yakwa-NSFAS eyayifakwe ngephutha engu-14 million ebhange lakhe. Kuthiwa uMane wayethenga utshwala obubizayo, ugwayi, izingubo zokulala, ezokugqoka zabantu besilisa, izikhwama, ifenisha, izimonyo nokudla-ke ngale mali. Kuthiwa yonke imali wayeyisebenzisa ezinyangeni ezimbili kungakapheli noma-ke kungaveli ukuthi-ke kwenzeka iphutha kwafakelwa izigidi. Wagwetshwa-ke noma-ke wagwetsha ukuthi ayobhadla ejele iminyaka ezi5, kodwa-ke wadedela kulandela ukufaka isicelo sokwedlulisa kwecala kuyo-ke inkantolo. Asikaze-ke sihlalele isicelo sokudlulisa kwecala lakhe.